It's that way. Just one. I wanna know. Ngizoyidlala namhlanje. Marazi ukuthini ne? Before simoshe isikhathi, ngifuna ukuthola apha ekamereni ulenga njengebacks. Ngifuna ukubona nje uku6. Yangithola. Ngithole sewuchangile. Azini. Oh, okay. So ufuna namanzi, juice, cold drink. Amanzi azobari. Oh, alright, amanzi. So then shesha ngizokuthola ngala ekamereni sewuchangile. Make it snappy, go. Oh. Wow. Oh, okay. Thank you. And as being expected ngizokuthola sewuchangile so right. Ngithe man ngifuna uspray lezo nyawo njengama hot wings. Kanti awulo kubhizi umoshe isikhathi. Wakushesha. Imali lesikhuluma ngayo. Can I help you with that? No, it's fine. Ngizosisiza ngale. Wena nje change lapha mangoshe isikhathi. Okay. Can you use a condom? Condom? No. When I put you prostitute, you don't use a condom. And so do I. You don't deserve to use a condom. Ni number 1 chance unsebenzisa condom. So nami ngifuna nge raw, ngifuna straight. No, umzimba wami lona. You can't tell me ukuthi angisebenzisa condom. I'm asking for a condom. It's my life. No, akuna condom esoyisebenzisa next time. Mina ngizoyidla raw lento le. Angithi I paid you. So, do you think ngiyayithanda lento engiyenza la? I have a child ogulayo endlini. I'm doing this for my son. So don't you dare tell me you're right. Me giving you my body for money doesn't give you the right to ungitshela ukuthi ungidla raw. You chose this job. Wazi ama consequences olomsebenzi. So ungalingi ukungitshela ngecondom. You know nothing about me. Nothing. Nothing. You can keep your money ngiyahamba. Lalela la sisi. Ningazo sisi. Please, ngizongitshela. No. Tula. Yes. Tula. Ndiyakuba detective. Here's why you location of eza files ebenthe umjobelezo nasofuna. Okay, yima ngizobuyela kwa njengako. Tomadani. Hayibo yesisi, ndiyakwazi Ngizobika icala. Bangidlwengulile. Udlwenguliwe. Wena uyi prostitute. Udlwengulwa njani man? Prostitute bungenaphi? Bungenaphi ngoba ngiyakhala ukuthi bangidlwengulile. Ngizobika icala. Khawume kancinci. Into endiyaziyo mina uba onontronti bahambe belala namadoda bebhatalwa for lonto leyo. eSAUS angikwazi njenga ngokuba ulele namadoda ayi400 okanye ayi10. Phela konke engayaziyo le. So uzongixaba urachiwe andiyiqondi burachwa njani. Like andi-understand itu. Aziyinkinga ngeSouth Africa le. Yinto enza ukuthi singakwazi ukuthi sikhale. Ngoba nina abamama nina yini laba eningavuma ukuthi nisimamele nisikholwe futhi. Yewethu khawuya kundidika ndine case ezibalulekileyo efuneke ndidile nazo. Njengako ndicela uhambe because ayikho kwalento ithethayo. Leyo ngixela uba udlwenguliwe wena. Ngiyacela. Woman to woman. Thunsiza. Ngicela ukusiza maqhuzi. 449-1120.